Izisebenzi zasesibhedlela sase-Vryheid ebezisondelene nodokotela uFrancis Idika zithi umufi ubehleze ekhala ngempatho engeyinhle abeyithola kumphathi wesibhedlela. Lokhu kusolakala ukuthi yikhona okuholele ekutheni azibulale. Sihambisa amazwi enduduzo ngokushona kwaDr Idinga emva kokuba ehlukumezekile iminyaka ewu5 udimotshiwe isibhedlela ngenxa yokuthi imanagement ileka ama-leadership ukuthi badile nama-issues. Kuyasikhathaza ukuthi kugcine kwalidela ekushoneni kwabo. Sicele investigation ukuthi akube nophenyo ngoba insongo zikhomba uCEO kodwa siyazi ukuthi uCEO umsulwa until kuze kuphenye lolu daba. Inyunyana yezisebenzi zikahulumeni iPublic Servants Association ifuna ke izimpendulo ngezinsolo zokuhlukunyezwa kwezisebenzi zezempilo. After kushona uDr Idika sitholile ukuthi akena kuphela kade ehlukunyezwa but kunabanye abantu sebephumile nala esibhedlela abahlukunyezwayo and leyo nto iya-affecta kakhulu kabasebenzi especially kwi-mental health because muze emsebenzini ila kufanele uzosebenza khona and usebenza isikhathi esiningi emsebenzini akufanele uyahlukunyezwa. Izisebenzi zikhala ngokungavalwa kwezikhala ezikhungweni zezempilo. Inkinga nje esibhekene nayo kakhulu ama-clinics ethu awanayo i-medication eyanele. Sithi kufanele bayisapha i-medication eyanele and ama-clinic ethu awasakwazi uku-operate ngenxa yokuthi kune-shortage yodokotela. Inyunyana iPSA ithi izothatha izinyathelo zomthetho uma umnyango wezempilo ungaphenduli ezinsukwini ezinhlanu ezizayo kuzikhalo zayo.